Angikubelele ngomukele kwi-channel igama uPastor weNingi. Sibe ngokuyithoba kakhulu nangokuzehlisa. Sibonga abantu ngokuhlukahlukana kwabo abakhulisa kwi-channel. Kuhle kakhulu. Siyabonga ukuthi abanye abantu banazi inombolo zami bayangifonela, but okuhle kakhulu ukuthi baqala ngapha bese bezwa ukuthi hayi sizamile ukulibuka iphupho leli sangalithola. Kuhle kakhulu lokho, kuyasithokozisa ukuthi ube nayo inamba. Kodwa-ke ungathi musuphuphile uvele ushone kimi ngqo, mhlawumbe ungase uqale ngapha ubuke so la mhlawumbe ugcine uphendulele, ugcine mhlawumbe ungasangifonelanga futhi, ayibo. So kuhle kakhulu naloko. uNkulunkulu futhi eqhubeke enisize enilekelele kuzona zonke-ke iy'dingo zenu zempilo. Konke nekudingayo engathi-ke ngiyakuthola, kuhle ibusiso njalo. Iy'xazululo kona konke okuniphethe kabi kunithwalise kanzima empilweni nikwazi ukuyithola ngokukhulu ukushesha. Asiphendule la udingani lwakaDube obuza la ukuthi angibingelele pastor, kuchazani uphupha la uhamba endleleni uphethe-ke iqanda lenkukhu bese liyaphuka life, likungcolise, litheleke impahla uzigqokile usapha njalo, uqhamuke mhlawumbe amantombazane amabili amancane agile amancane akunikeza izikhiye ey'ningi zihlangane nezasendlini la uhlala mhlawumbe khona, nomuntu othandana naye ethi-ke nasindlela uhlala khona nomuntu othandana naye ethi-ke lamantombazane athunywe ngumuntu lo ohlala naye, umqalaze emumva, umbone naye edla-ke kulandela. Ngiyabonga. Singakuchaza la li-complex iphupho lakho, yabona, kodwa esingakusho ukuthi ufuna sikuveze ukuthi iqanda limele chuma okuthile empilweni, ukuphumelela okuthile, mhlawumbe nokuhamba kahle kwezinto noma ukuthela kwezinto osukuzenza empilweni, yabona. Ungaba ngakwezomnotho, mhlawumbe ungabe ibhizinisi noma isemsebenzini noma nje emndenini wakho, yabona. So uma uliphethe liqanda bese uphupha-ke la ulephula iqanda ngephutha, uphawu nje osuke lulubi, osuke luxwayisa mhlawumbe ngezenzo ezingalungile, mhlawumbe ezingenako ukulungiswa, yabo. Asisho kanje, mhlawumbe ungase wenze iphutha ongeke wakwazi ukulungisa uma uphethe iqanda bese uliphula. Kanti futhi la uma ukuthi-ke uphupha uphula leli qanda noma-ke amaqanda ngephutha, kungasho futhi la ukuthi kungenzeka mhlawumbe uzocasula umuntu omaziyo ngephutha, mhlawumbe ungazelele and ungasakwazi ukusilungisa leso simo leso, yabo, noma ukusigwema ukuthi singaqhubeki sidale ingxabano. Kepha futhi uma uphupha mhlawumbe iqanda leliphukile, kuyenzeka kube uphawu lo osuke lusho ukuthi ungahle uphoxeke empilweni, okungenzeka mhlawumbe uzophoxeka othandweni noma emndenini wakho, noma uzolahlekelwa okuthile okuyigugu kuwena kodwa ngenxa yephutha lakho, yabona. Kodwa futhi singaphinde sikuvezela nje ephinde balule ukuthi mhlawumbe uphupha la ubona mhlawumbe inqwaba yezikhiye asuke enikezwa zona, uphawu lolu osuke luluhle nolungasho mhlawumbe ukuthi kungenzeka uzothola amathuba amaningi amahle empilweni esikhathini esizayo. Futhi kungaphinde mhlawumbe kusho ukuthi isikhathi ukuthi uzokwazi ukwenza izinto ey'nkulu empilweni esikhathini esizayo, yabo, ngenxa yokusizwa abanye abantu empilweni nokusebenza kwakho kanzima. Futhi esingaphinde sikubalule la uma usuphupha umuntu mhlawumbe ekunikeza futhi ikhiya, iyaba uphawu oluhle futhi nolusho ukuthi abanye abantu bazokunikeza amathuba amasha namahle nolwazi olwengeziwe mhlawumbe empilweni. Kanti kungenzeka uthole ukuthi mhlawumbe uma usuphupha la ubona-ke le ntombi yakho ekulandelwa, uthole ukuthi sekuba uphawu lolu oselusho mhlawumbe isifiso onaso wena sokuyibophezela mhlawumbe, kodwa uthole ukuthi awunayo inhlelo nentshisekelo yokuhambisana nokuthi mhlawumbe esikhathini esizayo ugcine nishadile
kungenzeka uye or wena ongenazo uyafisa ukuthi uyibophezele kuye, kodwa njengamanje awunazo mhlawumbe iy'nhlelo ezihambisana ukuthi uzomshada noma ufuna nishade isikhathi siza umaduze. Kwesinye isikhathi ungaphinde kusho ukuthi kungenzeka wena noma-ke yona intombi yakho inokubungabaza ubudlelwane benu nobabili. Ntombosi Ndiso Cindi uthi amemphasa, ngicela ukubuza xa uphuphunyuka intaba or into engathi liliwa, xa unyuka kunzima ufumani kakuhle nendawo izobambela yonika baxa unokuwa ngoba kude ezansi apho usuka khona, kwaye-ke kukho amanzi pha ezansi, kodwa-ke kuthi kunzima kunjalo usibone kude wabela ngaphezulu kwayo. Amen. Cha umulubuka-ke uPawulo ubuka kuwuphawu oluhle kakhulu, ngoba uma uphupha la ukhuphuka intaba nje noma ukhuphuka iwa sokuwuphawu usuke lukhombisa ukuthi mhlawumbe uyaqhubeka nokufuna ukuyithuthukisa empilweni despite the challenges, noma uzimisele ukuthuthuka, unesifiso sokuphumelela futhi usebenza kanzima, noma-ke wenza imizamo yokunqoba iy'thiyo ey'nkulu obhekene nazo empilweni ukuze ukwazi ukuphumelela. Futhi uma uphupha la ukhuphuka intaba, kuyenzeka kube uphawu usuke lusho inqubekela phambili osuke uyenze kufezeni iy'nhlelo osuke unazo wena nje empilweni, yabona. So uphawu lesingahlala njengophawu oluhle kakhulu olushoyo kona ukuthi iy'ngqinamba into ezobe ikhona, ama-challenges into ezobe ikhona, noma iy'nselelo empilweni into ezobe ikhona, kodwa uzokwazi ukuphumelela ngale kwazo iy'ngqinamba, uzokwazi ukuphumelela ngale kwama-challenges, uzokwazi ukuphumelela ngale kwey'nselelo ngenxa yokuthi umuntu obekezelayo nomuntu ophokophela phambili. uSimphiwe Mbotho uthi siyabingelela baba, ngike ngaphupha la ngisedolobheni ngihamba-ke nomuntu wami, kodwa-ke lo muntu wami wesimame sinezinkinga naye, sihlala-ke ngokuhlukana kumanje. Ngiphuphe-ke ngisedolobheni siyogibela isitimela esiyelo ngimi-ke ku-platform yesitimela, uthi-ke yena usawushaya ithikithi, siqhamuka isitimela engakabuyi, ngigibele mina-ke sisuke simshiye isitimela, ethi uyagijima uyasikhava simshiye, ngize-ke ngiyokwehla la engiyakhona, ngiphaphame ngifuna i-airtime yokumfonela ukuthi-ke ukuphi, ngaphaphama. Iphupho-ke leli elizimanyana, kodwa nje asiliqhethe ngokuthi sithi esingakuveza lapho ukuthi uma uphupha la uhamba nomuntu wakho nijabulile, unikhombisa ukujabula ninobabili, mhlawumbe kusezidlangalaleni futhi kuyenzeka uthole ukuthi kusho la ukuthi ngase mhlawumbe nibhekane ney'nkinga noma iy'ngxabano esikhathini esizayo, noma nizoba nokungqubuzana ngokwemibono esikhathini esizayo. Suke kubika isikhathi esizayo sokuphambana kwemibono noma ukungqubuzana kwemibono philile nobabili, nokungaholela ekutheni mhlawumbe ubudlelwane bube nako kuphazamiseka at times. Kanti futhi la uma ungenzeka uphuphela ugibela isitimela bese umuntu wakhe esala emuva ngephutha, nakho lokhu ngabe uPaul ngasho ukuthi ubudlelwane noma-ke umshado wenu ubhekene mhlawumbe ney'nkinga nje ezidalwa izimo ezingabonakali njengamanje noma eningayinakile-ke nina. Siyaphinda lapha, uma uphupha la ugibela isitimela bese noma imoto bese lo muntu wakho yena isala ngemuva ngephutha, ukungasho ukuthi ubudlelwane noma umshado wenu ubhekene ney'nkinga noma uzobhekana ney'nkinga, kodwa ezidalwa izimo ey'thile empilweni eningayiboni nina neningayinakile. Futhi kungasho ukuthi kunamathuba amaningi okuthi kunezinto angahle yena azenze ezingaholela ukuthi mhlawumbe
ubudlelwano benu ugcine mhlawumbe bungahambanga ngendlela efanele kuhambe ngayo, kodwa uthola ukuthi yena sekangabuye ayisole ngalokho noma enze imizamo yokubuyisa ukuthi ubudlelwano bube sesimeni lesi ekwakufanele buke kusona njengamanje. Noma kungenzeka uthola ukuthi nje kunezimo azenzile esihleni sendlule ezidala ukuthi manje abe naso isifiso sokuthi angalungisa isimo sibele kusejwayelekile noma kulesi sangaphambilini ebudlelwaneni benu, kodwa uthola ukuthi lokho ngeke kusenzeka kalula, uyayibona empilweni. Siyabonga kakhulu sabambe lapha, abantu bangaqhubeka babuze, kodwa futhi ningakwazi ukuthi niye nakwabanye abakwazi ukuthi bechaze nabo, mhlawumbe kukhona abangakwazi ukuthi nabo bakreke ngendlela engcono nehlukile mhlawumbe kunayo lesisuke sichaza ngayo, ngoba abantu abafani, singabantu asifani, ne-understanding of things ayifani, yabo. So uNkulunkulu kwamanje anibusise ngasonke isikhathi, inombolo yami ikhona la, ngicela indaba kakhulu.